Kodwa siyambona owenziwe wabamncinyane isikhashana kunezingelosi, uJesu, ebeke umqhele wenkazimulo nodumo ngenxa yokuhlupheka kokufa, ukuze ngomusa kaNkulunkulu ezwe ukufa ngenxa yabo bonke. Now, our Heavenly Father, our righteous God, we stand before you singanakho esingazifihla kepha kuKristu. Sima phambi kwakho, Nkosi, singanakho esingazembathisa kona kodwa uKristu. Isicelo sethu namhlanje ebusuku, Nkosi, ukuthi indlebe zethu zingacinjelwa ukuzwa, kodwa wena Nkulunkulu ulithathe leli lizwi ufake enhliziyweni zethu. Lithi lalifike enhliziyweni zethu, lifike inhliziyo yethu injengomhlabathi ovundileyo, bese siphumusa, Nkosi, wokulenza umusa wokulilonda, umusa wokumthanda uJesu, umusa wokumkhonza. In his name we ask this, amen. It is true, bazalwane, ukuthi I had a fight nomfundisi, umfundisi wami uNzuza, abazalwane, when he told me about ama plans aleliphasika. We makhona into engimesabayo apart from abazali, which are no more, umfundisi uNzuza. He is the one ekudlebelekeni kwami okwazi ukungithema nje. So when he told me about this, bazalwane, we really fought because I was trying uku-escape lo mzuzu by all means. Kade ngitshela umfowethu uMpangasi ukuthi if there's one thing uNkulunkulu engiyifisayo ukuthi for the next 3 years, baba uCekwane, nje ngihlale, especially kulobu kuhlangana kwe-RCM, ngilalele, ngifunde. But sadly ke, bazalwane, here I am, here I am, amen. So we get, bazalwane, lamazwi kwincwadi yamaHebheru, and it is an epistle, but bazalwane, at the same time it is a sermon, an old type of sermon yamaHebheru, la khona uma ngakudobela mhlawumbe isithombe esifishane, la khona the kings of old would rise before an army in the last battle, bame kuleli army. Mhlasimbe they came in thousands, but now in this last hour uma kumasosha mhlawumbe alikhulu or less. Others have fallen along the way. The duty yalenkosi leso sikhathi leso ukuthi ikhulume with conviction, with courage, ikhulume ngeqiniso kulamasosha ayo. Probably kulamasosha kunabantu nje abangajwayele ukulwa, ama farmers, abantu abaqoqa ngaso sikhathi leso kuthiwa kuyempini, khona carpenters. Ila khona ezobatshela khona ukuthi yebo, sesibambalwa, sesibaningi, nethemba lokunqoba lempi alisekho. Mhlasimbe khona mhlasimbe abanamehlo elilodwa elisele, abanye abasenazingalo, balimele, kodwa bacela ukuthi ababuyele empini, abacela ukuthi bangamshiyi, kodwa futhi nabekhetha ukumshiya kulungile, uzobadedela, ngiyababeka ecala. Athi uma sifa namhlanje sobe sifa ngesizathu esithile, futhi kunengoma mhlawumbe ezohlatshelelwa ngathi for the thousand years to come, many generations to come, ukuthi sama ngelanga elokuthi simele ukuthi kulomzuzu uyomemeza igama elithile, abantu lonke lakho, kodwa nibe selahlekelwe yithemba ongenangalo. Mhlasimbe naye umbone ethola amandla, esukuma kuyiwa khona empini. The purpose is not winning the battle, but ukufela khona empini makunesidingo. Ngiyakholwa, abazalwane, ukuthi lo mzalwane lo bhala incwadi yamaHebheru unalokho emqondweni ekhuluma nabazalwane, sazi ukuthi abazalwane that were going through hard times, through persecution, ebalekelela ekuqondeni ukuthi yini ebahlalele, yini ebalindele. And to do this, lo mzalwane uqala abavezele ukuthi ubani labamkhonzayo noma abantu abamlandelayo. And it does that mayeqala nje chapter 1 uverse 1 wakhona ukhuluma ngoKristu. La khona ethi khona uNkulunkulu endulo wakhuluma nobaba bethu ngendlela eziningi nangabaprofeti nangamathuba amaningi, kodwa kulezi insuku zokugcina ukhulumile ngathi ngoJesu Kristu okuyindodana yakhe, yena eyindlalifa yakho konke, futhi adalile ngakho, adalile konke ngayo, futhi uphasile uyizwe ngamandla ezwi layo. Uverse 4 lapho athi usemenzile obamkhulu nangaphezulu kwengelosi. Uyawenza sure, mzalwane, ukuthi mayeqala nje uyabaqondisa ukuthi uzokhuluma ngobani and yini le azobatshela yona namhlanje. Bazalwane, ngingeke ngiguduze yonke incwadi yamaHebheru ngichaze. Bekunesifiso impela sokuthi ngiveze what I understand, what helps me to understand this book better. Mhlawumbe benganceda omunye umzalwane okhona phakathi kwethu, kodwa ngiyakholwa ukuthi lo mzalwane zonke into ayikhulumayo ngoJesu lana, uma ekhuluma kuchapter 1 eveza uJesu emkhulu kunengelosi, chapter 2 eveza uJesu insindiso yakhe inkulu kunensindiso kaIsrayeli, eqhubeka eveza uJesu emkhulu kunoMose, emkhulu kunabapristi, emkhulu, isivumelwano sakhe singcono kunesidala, ahamba ayofika ku-chapter 10, chapter 11 ekhuluma ngokukholwa, inhloso yakho kufika ku-chapter 13 la khona kunelivesi khona elithi njengalokhu izilwane ezazithethe icala zayibulala ngaphandle, noKristu wakhishelwa ngaphandle kwekamu, nathi-ke masiphumele ngaphandle sithwale ihlazo lakhe. Inhloso yamzalwane utshela abazalwane ukuthi uma ukufa kunibuka emehlweni, kubuka ningaqhwanyazi, nife, nifele uJesu. Inhloso yamzalwane ukuthi abatshele ukuthi ningahlenekeli ivangeli, ningabaleki, kubukeni ukufa emehlweni, don't flinch at the face of death. And the only way you can do that is when you understand and you know ukuthi amalungu akho omzimba wonke aboshele iqiniso, ubukhulu bukaKristu ukuthi bungakanani enhliziyweni yakho. That's what he does here. Ubakhombisa ubukhulu bukaKristu ukuthi bungakanani, and therefore he's worth dying for. He's worth standing for. He's worth ukuthuka ngenxa yakhe. Yilokho akwenzayo. Mangifika lana ngikhulume nomzalwane, ngisazi ukuthi umuphi, ngithi kunomzalwane lana ngende ngihlale ngikhuluma njalo ngalo mzalwane masibonana. I always do that kusisi ubongeka. Lo mzalwane, kunomzalwane owahlala elinye iculo la, ngimbona ukuthi wasempumalanga, lelithi uyothini uJesu na, uyothi yibo laba abavela kubazalwane. Christ is worth dying for. Inhloso lomzalwane lona, bazalwane, ukubatshela lokho. When he talks about faith to them, athi ukukholwa kuqinisa ngento ezingabonayo. Ubatshela lokho, bazalwane, ukuthi qiniselani, qiniselani, qiniselani. But bazalwane, we read this verse namhlanje that is found in chapter 2. Uthi mzalwane, kodwa siyambona owenziwe wamncinyane isikhashana kunezingelosi. If you go back in first chapter verse 4, izwi lapho lithi, iBhayibheli lapho lithi owenziwe wamkhulu kunengelosi. He's proving something lo mzalwane, and unale tendency uthatha ivesi elithile kuchapter ethile, ahambe nalo uliproduce kwichapter elandelayo ezeqhubeka nendaba yakhe. If you check from chapter 1 to chapter the last chapter, unalo, it's either two verses or three verses of argument into ajuwa ngayo, ahambe nayo ayo-introduce kwi-next chapter, kanjalo kanjalo. Omunye umzalwane uzuthi ngelinye ilanga, hey, lo mzalwane ongaziwa uyangicika njalo uma ekhuluma kula mavesi akhe, unomkhuba wokuqala njalo amavesi, ama-chapter ngegama lithi "therefore", njalo "therefore", kodwa usekhombisa ukuthi ngiqeda okuthile, sengiqala ngokuthile manje, kodwa lokho engiqalayo kusayindaba kade ngikhuluma ngayo ngale, njengamanje sengithi ngalokho kade ngikhuluma ngasenhla. Ngisathanda inkonzo, ngake ngahamba kwezinye inkonzo ngisa ngala eThekwini, ngaya kwenye inkonzo, omnye umfundisi washumayela impela, bazalwane, nami ngangimi ngeenyawo, ekhuluma ngoHebrews 11 verse 1, "Now faith." Yakhuluma lensizwa, lo baba wathi, "Faith is a now, faith is a now." Kanti mighty "now faith", check the three or the last four verses of chapter 10. This "now" connects what is just said ngasenhla, and ngasenhla meko chapter 10 uthi uNkulunkulu akathokozi ngabahlehla nyovane. Amen, bazalwane. Esithi ke manje kukukholwa lokho required kunina yilokhu. Abebeqhubeka athi ngokukholwa benza ukuthi, ngokukholwa benza ukuthi, abanye athi abanye ngokukholwa bacisha imililo, abanye ngokukholwa bafa bebulawa zinkemba ngokukholwa. And he's telling them yini ukukholwa, and ufuna babambe lento abangayiboni bona kodwa bayithembayo enhliziyweni zabo, kunguKristu, ithemba lenkazimulo. Now usethi mzane, kodwa siyambona owenziwe wamncinyane isikhashana kunezingelosi. Iqiniso bazalwane ukuthi ukuze sibe nensindiso esinayo namhlanje siyayidinga. Ningole bazalwane, at times I'm still in the stage la khona I think umfowethu Bahle, he once called this on Facebook, it's a cat stage, noma I'm no longer there, but lento ukuthi ngisa conscious of where I'm coming from. Amen bazalwane. And as I'm learning and growing where I am now, but I'm still conscious of yabona. So lento yokuthi khona nomzalwane wakwakhuluma ngokuthi uJesu womunye, uKristu womunye, and I think kulo comment lo uBahle wathi this is the reason why there is ilokhunjana kuthiwa yini lokhuyana, one of the confessions of Dort, I think Synod of Dort. Amen bazalwane, ngazi mangibiza kahle yini, la khona kudilwa khona nedeity kaKristu. Amen bazalwane. And he wrote that comment there. And now bazalwane, ukuze sibe nensindiso we can't discard ubuntu bukaJesu. Amen. And lama ethi kodwa simbona owenziwe wamncinyane isikhashana. He's telling us that Christ for a time was made little lower than the angels. That is what the psalm is talking about. But at the same time, it's what Paul talks about in the book of Philippians, chapter 2. Mayekhuluma isenikeza umzalwane, abazalwane, umfanekiso noma an ultimate example ewuKristu, ethi mawubeka into omqondo okubani wakuKristu, owathi ewuNkulunkulu wangabona uNkulunkulu into yamazane yokuphangwa, kodwa wazithoba ethabatha isimo senceku. So we see here Jesus enziwe uJesu omncane for a time, waba mncanyana kunalozana kunengelosi, enziwe umuntu, wafunyana njengenceku for a time, for isikhashana. In that time bazalwane, the reason that Jesus had to go through that is so that namhlanje sihlangane kanje for the next 2 or 3 days or so, sifundiswa amaqiniso ensindiso, sazi ukuthi kwenzakalani esiphambanweni. And that's one of the things azane ngifuna ukukhuluma ngazo namhlanje, ukuthi what really happened. Simbone enziwe wamncinyana kunezingelosi isikhashana. Kwabaningi bazalwane, lokhu nje kubukuzwakala kuyizwi nje lingasho lutho, but bazalwane, ukuthi indodana kaNkuluNkulu, not just bazalwane indodana kaNkuluNkulu, but an eternal son of God, of the eternal God, if ngingasho kanjalo, eternal son of the eternal God, to sojourn from heaven ezemhlabeni, ezothabatha isimo somuntu for one purpose, to save isoni esingamfuna uNkulunkulu, esingamthanda uNkulunkulu, esimzondayo uNkulunkulu ngemisebenzi yaso, ukusindisa abakhethiweyo bakaNkulunkulu. He was made little lower than the angels for a little while. Uthi manje simbone bekiwe umqhele wenkazimulo nodumo ngenxa yokuhlupheka kokufa. We see him crowned with honor and glory because of the suffering of death. If you go back again to the verse that I just quoted in the book of Philippians, when you go down to that verse, we find Paul saying these words. Ethi wazithoba kwaze kwaba sekufeni, yebo ukufa kwasesiphambano. Athi kaloku uNkulunkulu semphakamisile, wamnikeza igama elingaphezu kwamagama onke, ongokuthi amadolo alabo asezulwini, abasemhlabeni, abangaphansi komhlaba akhothame, zonke izilimi zithi uJesu uyinkosi. We see that here ukuthi unomzane uthi ubeke umqhele wenkazimulo wodumo ngenxa yokuhlupheka kokufa. That is why bazalwane, lo mzalwane uJesu la emenze example, and he does the same thing. In the 12th chapter, mayithi asigijime ngokubekezela sibhekile kubantu, bazalwane, kuKristu ongumqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. He's making him an example ukuthi mayive sokuqala lapho mangaqala lithi asilahle, since sinalo sibekele umncintiswano phambi kwethu, since sinesifefe ngalo fakazi, asigijime ngokubeza lo mncintiswano esindabazane osubekelwe phambi kwethu, silahla isono nemithwalo, isono esandela kangaka kithi, sibhekele kuKristu ongumqalisi nomphelisi wokholo lwethu. He's making Christ an example ngenxa yokuhlupheka kwakhe. Yomntwana, yilokho akwenzayo, uthi uJesu simbona manje ebeke umqhele wenkazimulo ngenxa yokuhlupheka kokufa, ngenxa yokuhlupheka kokufa. He came to die, that's why he came. He was not, uJesu engekho divided about this. He was not scared about this. This is what he came to do. This is what he came for. Wengadingi umuntu ukumtshela okunye, wengadingi ukukhuthazwa ngalokhu, wengadingi ukutshela ukuthi cha, zama lokhu. UPeter wazama ukwenza lokhu, ithi inkosi singayi eJerusalem. Uthi Peter, uthi Sathane, suka emva kwami. He came for this. And bese kwenzile, simbona ethweswe inkazimulo nodumo ngenxa yokufa, ukuze ngomusa kaNkuluNkulu ezwe ukufa ngenxa yabo bonke. Kungani uJesu efa? Ngomusa kaNkuluNkulu ezwe ukufa ngenxa yabo bonke. Ngicela le verse ukulithi njengamanje, ngiqale ngale ethi ngenxa yokufa ezwe ukufa. Elesingisi lithi "that he might taste death for everyone". Lezi nsuku, bazalwane, I spend most of my time emission. Sinomfundisi uNzuza, sihleli nabanye abafowethu lapha. I think sesisonke, mawazi ohlanga, masesonke silapha, mhlawumbe siba 9, sihleli lapha emission as insizwa sodwa. I kune roster yokupheka lapha endlini, le roster yokupheka, sonke siyapheka. Now umfundisi belu uyapheka. And they know one thing, they know, bazalwane, ukuthi makupheka mina, if ngiphekile ophisa abawu7, ababili, ukuthi ngiyataste ukudla. Ngiyataste, bazalwane. And some of us may understand taste in that context. But this is not what this verse is saying here. Some, they use that word to minimize, ukuze ezwe ukufa, to minimize what Christ went through for the gospel, for you and me. He tasted death. It's not like, yabona leyo taste ukudla babucekwane ngoba vele ukudla kumnandi and I want to taste it noma sengiphaka. Kahle kahle mina mase ngiphaka ngisuke sengadli, ngisuke sengisuthi. Noma kosiwa nje ungabona ucela ukuthi ngose. Ngoba mase ifika lapha ngisuke sengiright mina. Lokhu kwenza willingly because it calls nothing out of you. But bazana, uJesu makuthiwa he tasted death, two things. One, it means that makuthiwa for everyone, it means you and I will never die. UJesu usho lamazwi uthi okholwa yimi, uma efa noma efa, uyophila ingonaphakade. He died so that you and I may not die. But another side of it, bazalwane, ukuthi uJesu took upon himself the wrath of God for you and I. Yabona bazalwane, uJesu mayethi kwabesifazane bamkhalela baseJerusalema, ethi zintombi zaseJerusalema, ningangikhaleli mina, zikhaleleni nabantwana benu. Uma kunjena emthini omanzi, kuyoba njani komileyo? He was tasting death for you and I, ukuze mina nawe ulaka kaNkulunkulu ungasifici. He was tasting death for his brothers. Lokhu chapter 1 akushoyo, uthi ngiyakumemezela igama lakho kubafowethu, futhi angikuba namahloni ukulimemezela igama lakho kubona. Wathabatha ulaka kaNkulunkulu for you and I, ukuze mina nawe sibizwe ngabasindisiweyo, sibizwe ngabahlobo nabantwana bakaNkulunkulu, sibizwe ngalabo uNkulunkulu athi ngenxa yokukholwa bathi basefika endaweni uNkulunkulu ababizele yona, banqaba ukuthi yiyo lena. Bafuna elizwe elihle kakhulu ongukuthi uNkulunkulu is an architect and a builder, a founder of that world. Ngalawo magama iBhayibheli, uNkulunkulu akabanga namahloni okubizwa ngoNkulunkulu wabo, meaning it is possible ukuba noNkulunkulu onamahloni okubizwa ngoNkulunkulu wakho. He tasted death. Not just ukuthi wakungcamla ngesiXhosa. Omnye umzalwane uthi he drank it all. Umfowethu mayithandaza la namhlanje, siqhubeka nokukhonza, uthi waphuza inkomishi yolaka kaNkulunkulu. He didn't drink some of it. He drank it all. Yonke, abazalwane, ukuze mina nawe sikhululwe olakeni kaNkulunkulu. The amazing thing, bazalwane, about this chapter, I find it in chapter, no, in verse 1 and 2. Lo mzalwane mekhuluma ngensindiso kaKristu nensindiso of the Old Testament. Uthi such a great salvation. Uthi asingayidebeseli insindiso enjani, bazalwane, enkulukazi kangaka. Now, if, bazalwane, ubukula kaNkulunkulu phezu kaJesu Kristu and then have this notion, bangcwele, ekhona namhlanje egcwele eThekwini. One day sise kuphi lapha eMandawe, abazana ababili beza kuthina, bathi, one of them ubaba uMkhize unqobile noNzuza, bathi siyani, we hold you accountable to introduce to us a certain mzalwane. Angizumusho ngegama kodwa ngoba uyamazi. Lethi, bazalwane, ngiyakulokho, it is because kumsangano, bangcwele, nixolise gama, kumsangano ucabanga ukuthi uNkulunkulu angenza lokhu kwindodana yakhe and think there is no more punishment awaiting for those who are against the gospel. Kumsangano, bangcwele, ukucabanga ukuthi ngiye ngithi ekubona uma sengikhathele ukudebate nabo, ngithi kulungileke noma nithi sogwa sikho, kulungile, kodwa okusalayo lokho kuzokwenzeka ongakholwa yikhona lokho-ke. Angithi khona kuzokwenzeka kulo ngakholwa? Bathi hayi, sithi uexist, sithi kulungile, usize sithi khona lokho lo size exist lo-ke ikona okuzokwenzeka, because nane i-salvation primarily, though sisavwa secondarily, sisavwa kumadimoni nakusathane nasesonweni, but primarily, bazalwane, we are saved from God. Sithi therefore why we need salvation if, bazalwane, uNkulunkulu akanalaka phezu kwesono? Sidingelani? Why would Christ go through so much if we need not salvation? Why so much pain, so much humiliation? Why Isaiah 53 will write such a chapter, bazalwane? Isaiah usho 53, such a chapter, and God made him to see what he saw years and years before yenzeke if there was no need for saving. You can't profess salvation and deny the opposite of being saved. It's impossible. Once there is salvation, there must be something that you are saved from and why you are saved from that. That's what Christ did for his brothers, for abafowabo, for ibandla likaNkulunkulu. He went through all that ukuze mina nawe singalo-taste ulaka likaNkulunkulu. Why, bazalwane? Ngenxa yomusa kaNkulunkulu. Now, bazalwane, naleyo musa, bazalwane, I feel ukuthi it has been watered down because, bazalwane, you cannot talk about the love of God and not talk about ulaka kaNkulunkulu. Just as I said, you cannot talk about salvation and not talk about damnation. Awukwazi ukukhuluma the love kaNkulunkulu uyeke the wrath of God. Awukwazi ukukhuluma ngomusa kaNkulunkulu, yena othe ngakho abanye babe izitsha zani zomusa, abanye babe izitsha zolaka. I show mercy to whom I want to show mercy. Uma kuthiwa, bazalwane, by the grace of God, whatever grace, whatever interpretation of grace you have, you must know today, we must know, and no matter ukuthi all of this was at the expense of his beloved Son. In order for you and I to taste or to have this grace, we need an angry God. We need ulaka kaNkulunkulu odinga ukuphizwa. We need someone odeserve ukufa kodwa afelwe womunye umuntu. Yila mazwi ashiwo uPaul ukuthi baseGalathiya athi impilo engiyiphila ngiyiphila ngokukholwa kwiNdodana kaNkulunkulu uKristu Jesu owanikela ukuphila kwakhe ngenxa yami. The gospel that is void of grace is not gospel. A gospel that is void of wrath is not gospel. And namhlanje, bazalwane, as we gather our minds, as we speak now, as siza lana besiqoqa ingqondo zethu, siza lana ukuthi le insuku ezimbili okanye ezintathu sizohlala lana ukuze siqonde, sikhumbuzane ukuthi umusa kaNkulunkulu ungakanani for thina. And bazalwane, we need not, ningizwe kahle kulokhu, bazalwane, ningizwe kahle kulokhu. Thina esikholwayo, akho, bazalwane, lento ngizoyisho kahle Nkosi, ngibinaka ukuphinjana. Thina bazalwane esikholwayo asidingi kangako iy'ntshumayelo ey'nkulu ngesihogo ukuze siqonde isihogo, kodwa sidinga ukwazi ukuthi uNkulunkulu wamenzani uKristu, because if we understand that, if that does not drive us to fear, bazalwane, there's nothing eyosisabisa. Uma singaqonda ukuthi uNkulunkulu wamenzani uKristu ngenxa yethu, if he can do that to his son, just imagine, these are the words of Christ: "Uma lokwenzeka kimi, how much more kumuntu kazana nje?" Here we see the love of God. We see, bazalwane, a God man sojourning from heaven ezemhlabeni for this purpose, to die for you and I, ngenxa yomusa kaNkulunkulu. From scripture reading namhlanje senzoba bucekwane sizwe lamazwi ukuthi ukuze kutuswe incebo yomusa wakhe. Kunamazwi abalulekile ahlale ekhulunywa kakhulukazi within the corridors of Reformation athi insindiso kaNkulunkulu kusuke ekuqaleni phakathi nendawo iziyophetha. Lamazwi asingawakhulumi ngongazi ukuthi amazwi nje alula makusho njalo ukuthi uNkulunkulu eyakhe ekuqaleni, phakathi nendawo nasekugcineni, at the expense of his son, emandleni akhe, ngoba sekugcineni futhi amandla akhe. Insindiso ingekaNkulunkulu, and without Christ, a suffering servant of God, asinayo insindiso. So my prayer, bazalwane, is that as we're sitting here, kungabe ukuthi we are just coming here to see an old friend, though that is true and that is godly, bazalwane, yabo, amen, bazalwane, but it must not be the purpose why you are here. The purpose we are here so that sikhumbuzane igospel over and over and over and over again. Uma mzalwane uthi ngiyashesha ukukhohlwa, ngicela ungikhumbuze once more time, phinde ungikhumbuze futhi amadlebe ami aze ababe, because khona engikudingayo ukuzwa ivangeli likaNkulunkulu elinguKristu uJesu, to know him, to love him, to follow him, even if it means, bazalwane, to die. Bazalwane, sengihlala phansi. Just to those mhlasimbe abacabanga ukuthi kunganzima, kunabantu thina when we introduced to the true gospel, and bazalwane, it's a sad thing, bazalwane, ukuthi ungahlala esontweni for 13 years and not hear or know the gospel. You hear five ways how to access the grace of the man of God. You hear 10 steps to become a prophetess or prophet, whatever, but not hear the gospel. When you are asked ukuthi yini ivangeli, you can't answer. And kunabantu, bazalwane, who abavuma ukuthuka ukuze thina abanye, those asazi ukuthi there's something lacking but we didn't know what it was, so that we can be enlightened ngalelo vangeli lelo. Nawe, mzalwane wami, don't shy away from the truth of the gospel, even if it means ukuthi uzoba wedwa la ukhona. Don't shy away. uKristu akabe mkhulu kuwena, so much so that you are willing and not afraid to talk about him. You are willing and not afraid to defend him. You are willing, not afraid to be peculiar or to be different, or use that word in the sense to be woke for the gospel. You are willing ungahlali endleleni zabaklolodayo, enkundleni zabagxeki ngenxa kaKristu. And thank you, bazalwane, for doing that. Mfowethu Mkhize, mfowethu Cebane, thank you for doing that. And even today, ebandleni, you stand, not you per se, but this movement as that which is a light to us, a hope which we will grow and get there someday. You stood, you were insulted, and you stood for Christ. And this is what the writer of Hebrews is telling labazalwane: stand, because in your standing, you are helping others. Let us pray. Trusting, oh Father, that you are able to do exceedingly above and abundantly than what you can ask or think. Ukuthi Nkosi, you are able to speak to our hearts, plant into our hearts and grow enhliziyweni zethu whatever that which you have planted. Namhlanje Nkosi, my prayer is that be glorified. Be glorified. I ask this, Lord, in Jesus' name.